ngiyikhetha inkosi izwe nomhlaba. Amen. Bangcwele enkosi zidlamafa zezulu uvalese longiphethe angazi lingakanani sengingasathi ngiyalalela inkonzo uma kufundwa inkonzo akusaleke lutho phethwe nje uvala uyaqhaqhazela. Ngiyacela uNkulunkulu obaba, ngiyacela Thixo kuwe owathanda umndeni wakaZuma nomndeni wamaJola nomndeni wamakhuwa lazola khona baba, ngingipha kwakho Nkosi, ngicela amazwi akho ozwapha mina bese Nkosi ngisa kubantwana bakho abalele wena abeze kuwe. Cela kwenye sezulu okwazi ukuchuma izintambo umuntu ususe konke okwakhe bethole Nkosi abantu bakho abakuzele kuwe ngoba uNkulunkulu. Amen. WaNazaretha amahle ezulwini ngiyabingelela kini nonke ngaphakathi kwethempeli laseSandanezwe. Bengicela ozobe libhekela incwadi, sisacela uhambo lasezulwini. Ngizocela angibhekele incwadi ka-Isaiah 26 verse 4 and 5. Bese uyangijampela angibhekele incwadi futhi ka-Isaiah incwadi ka-Isaiah 26 and 20, 26 and 20, 26 to 5, 26, 20. Uzobe sengibhekela noma sesicele uhambo ushembe akalifuna umuntu wonke phakathi kokukholwa kwakhe. Lona okhulumayo umshayeli uZuma ezweni laseMsinga eHlumani. Amen. Ngicela nje ihlawulelo esicela ngaso umusa uNkulunkulu ube khona nami ngibe khona. Ethi mayixhuma uNkulunkulu intamo zakhe bese kuthola ongahlaleli ubala uphumele futhi ubala uhamba ngaphethe lutho. Akuthola uNkulunkulu la ukhona ukuze ngemihla kuphela ukuthi makubhekwe lolu suku bese liyatholakala encwadini yakho ukuthi awuhlalele ukuzwa wenze, ungezwa ungenzi. Wafika izazi zephuma yeMpumalanga zethukilo oyinkosi yabaJuda.
ngicela angifundele usuyitholile. Thembani njalo njalo uJehova. Masithembe njalo kuThixo uNyazi. Ngoba uJehova ukhona amandla angapheliyo. Ngoba uNyazi linamandla angapheliyo. Ngoba uyabehlisela abahlezi phezulu. Ngoba abehlisa abahlezi phezulu. Umuzi osemphakameni. Umuzi osephakameni. Uwehlisela phansi. Uwehlisela phansi. Awehlisele nasemhlabathini. Uwehlisela nasemhlabathini. Awulethe nasothulini. Uletha nasothulini. Onyawo liyakunyathela. Izinyawo zethu zokunyathela. Inyawo zabampofu kanye nabadingayo. Inyawo zethu abampofu kanye nabadingayo. Indlela yabalungileyo ilungile. Indlela yamaNazaretha ilungile. Wena odlula bonke ngokulunga. Thina dlula bonke ngokulunga shona phansi. Mthweni. Kunjalo namhlanje. Kunjalo na. Emagumbeni asuhla. Kunjalo besingene endlini zethu maNazaretha ayibonkosi. Nisivalele ngaphakathi. Besisivalele ngaphakathi. Nisithukuse isikhashana. Besisithukisile isikhashana. Kuze udlule lokuqanuka. Odlulile ngomhla ka-25 lapho uyazonke umuntu ethempelini ayibonkosi. Ngokubabheka Jehova uyaphuma endaweni yakhe ukuthatha abantu bomhlaba ngenxa yokubi babo. Jehova ephumile emhlabeni othi ngena amaNazaretha ngena ngaphatha ezindlini. Ngoba uJehova uqinile ngokona kwethu emhlabeni. Senza izinto uThixo angazithandi kodwa thina mawutha abalungile wathi wangene phakathi owanikeza ulwazi ukuthi hlalani phakathi ezindlini zenu. Kuzofika isikhathi samhla ka-25 othi mani bebenza unyazi bathi phumani manje nihambele emathempelini. uNkulunkulu usethe phumani ubeqinile ngenxa yezimo nalezinto ezenzayo emhlabeni engabe mina ngenzani engaboni njani engabuphuma endlini. Usile yona iNazaretha obekhohlale ihlale ngaphakathi ukwazi umthetho. Ngiyabonga Nkosi kusize. Ngiyacela amaNazaretha ukuthi uthe uMshumayeli sibabili. Ngicela ukuthi ubude bami nofishini bami ngabobona bami sesicela unyazini ngehlelo sika 25. Sacela uNkulunkulu ukuthi wonke umuntu akaxhume izintambo noma kade mhlawumbe ungazelo kubi mhlawumbe ngakuphatha emateksini ngaphatha kabi ngakuthethisa noma mhlawumbe kwakhona ukubona kimi uthe uNkulunkulu kuyeke manje lokho bheka izwi lakhe usethatha intambo njengoba ngilapha nje wexhuma kimi. Mhlawumbe khona ukuba okwaziyo ngami angazi kodwa kuyeke manje ulalele izwi likaThixo oze kulo nokuphila oze ikho. Ngicela ukukhuluma indaba engithunywa uNyazi njengamanje. Kungenzeka ikuthole ngeze ngingakutholi. Ekseni ingitholile inkonzo. Khona izwi lingitholile nje eshiya uMshumayeli. Ngiyakuboleka engikuthole nami. Wathi uMshumayeli ngizocela awuzosiphathela inkonzo. Wasehlukanisa wathi ihlasuthi. Wayesethi bengizothi
amakhosana wathi wabagana okusemthethweni ngithi hlasuthe. Amen. Ngitholile lo gama la ngithole lingelila ngangikhona la maNazaretha. Waphakama umkhokheli wakhuluma izwi elangithola ngaphuma nalo ngawulifuna. Mhlambe nawe ubufana ukuthola wasekuseni. Mama uthola wasekuseni ukuthola wasemini ufike kukhona nje okuphethe. Mhlambe kukhona ususuke kikho kade ususwa kukho. Uthi umkhokheli lo mbhobho ngizowubeka phansi kodwa ngicela wonke umuntu owetha inkomo thatha umbese wetha inkomo hayi mayithanga. Washo njalo. Ngathola lelo zwi. Ngicela ukungena la ngithunywa khona maNazaretha inkosi. Amen. Isiqalo senkulumo yami sithi ukuhlambuluka. Umusho wesibili uthi uzokholelwa abakuthuma ngoba awuzilethanga walethwa. Uma ngabe awuzilethile ngabe kwenzeka iphutha uzobona into eningi uzoyisola la phakathi ngoba wabona abantu abaningi nje. Ukubona abantu abagqokile nababhincana afu wasuthanda mhlawumbe. Awuzange mhlawumbe lethwe abakini ukuthi hamba mntanami uyosikholelwa ezweni izulu leli. Eke ngithi kanti uthi omunye ekhuluma izolo uhambe ngeviki ledlule lo muntu wesimame bengakholwa. Sengidibana naye izolo uzoxoxa indaba nje zomndeni akakholwa futhi naye. Uyamthanda ushaya kodwa akagqokile. Uthi uyazi sibanibani beza ngegama uthi bese uthuna ubani. Ubethuna ngeviki hayi leli ngaleli babehlile bekhaya. Uthi ufikile kudade wethu. Ngicela lo ndaba uyibhale. Uthi uthe mayefika wafika wama ezasikomozi. Wayesethi ekhuluma nalo. Hey dadewethu unzima. La siye khona unzima. Mase kuhlona umphefumulo wenyama ihambile. Kodwa yena afika amadoda amathathu emile. Athi kimi uyokholaphi wathi hayi ngingakholwa bathi la ubusa ubani kadela ushebe. Khulumele izolo. Okuyena ephethe imphefumulo yabantu edlule ezweni ushebe. Uthi uthe saqala ukungilandisa kusho uxoxelwayo wasekukhulumizwe emkhathini lathi lasifuna umuntu onesihluthu. Uthi ngavela ngabona ngathi amaNazaretha. Bengicela ukuzixwayisa mntakaThixo ukuthi ma usekudlaleni kade udlala ushemba kadlali ngale angadlala nawe la umngane wakhe mhlawumbe. Kodwa ngalena uyena ubusa kuphela. Lungisa indaba zakho isikhathi sekhona. Cela ungene endabeni. Ithe agenda yami mangikhuluma ngathi ukuhlambuluka nokulethwa kwakho kule ndawo. Isikhathi maNazaretha indawo eqala ngayo ithi sifikelana siqoqwa ngendlela eziningi nezehlukene. Sithathwa lapha nalapha nalapha nalapha. Kodwa indaba mengese engasemva kwami nakini mhlawumbe izowela ngaphesheya. Sitholwe isiphathiba sithola ushebe. Amen. Sithola silwa izimpi sathola ushebe.
ngendlela eziningi kodwa inhloso yami ikhuluma ngokubi la sithathwa khona. Uthi kumbuzo ngasemva kwami, wathi kambe mawuthatha inkolo uShembe ekhuluma nabakini wathunywa ozobe isibane, wasenza kanjani isibhamu? Umbuzo ngeke uphenduleke, uzoziphendula wena. Mama isibhamu naso sofika khona. Uthi uMshumayeli ezwini engilithathile uthi uma uyiNazaretha akufanele uphathe isibhamu sihlalela kuwe. Uthi umbuzo wasemini, uma ngabe wawunesibhamu wakuthola uShembe wakuthanda abakini wasenza kanjani? Ngabe wasilahla semuka namanzi noma wasipha umuntu wathi mfowethu ungasengithatha inkolo ngiya ekuphakameni ngiya ebuhleni asiphathe isibhamu? Noma usasibekile? Imbuzo leyo. Uma lesibhamu wasithatha wasinika umfowenu sisuka kuwe sasenzeni sifika kusithela sawe senzeni, wenza njani mhla uhambayo uyogqoka uyobalisa umntwana wafika wathini? Wafika wavuma uthi benginesibhamu, lesibhamu silahlile osangisazi ngicela ukuthi ngibhajadise ukuthi bonke bengikuthinta nesandla sami uNkulunkulu akugeza. Uma ngabe lokho wakwenza waba nenhlahla, usho ukuthi thatha umafoko wesibhamu wasithatha wasilahla emfuleni waqeda wahamba wobhajadiswa singasekho isibhamu, futhi wachaza lesibhamu ebengisiphatha ngisazi zingaki idumbu esiyikhiphile. Bangabe lesibhamu wasithatha wasinikeza umfowenu wathi lekha ngeke kuhlale kungenalutho sofica abanye abafana sibe ngani. Umbuzo wami awuli moshembe wena. Uma wasinikeza umfowenu awuyena umbulala ngoba ulwa ngaso lapho baba ngasenkosi nikhona endlini. Amen. Nikhona ulwa ngaso umfowenu wenza okuthile sesisandle sakho ngoba uwena owasithatha uyiNazaretha wasinikeza umfowenu ukuthi akasenzeni. Uthi akolwa ulwa bani? Ulwa wena. Ingantanta kuwe umele kanjani umzimba wababa wakho afekele izinto akusona isidumbu lesana okhipha ungaboni ngoba wenza into mhlawumbe wawuthi ilungile kanti ilungile. Shumayeleka konkosi. Uma isibhamu usenaso yiba nesibhamu sikaShembe ekuxoxa indaba iyagijima. Angisiphathi isibhamu. Amen. Futhi anginaso. Umsebenzi kababa ugadwe uThixo. Ngigade imoto ezingaphezulu kweshumi zamatekisi. Ugadwe uThixo. Angisho ngiyakhona. Ngikhuluma umusho wesibhamu. Bona usuku zake zafika insizwa zizofuna imoto ngiyagijima angisiphethe isibhamu. Ngaleso sikhathi ngangelona ikholwa kodwa uShembe incwadi neBhayibheli uthi ungazi umuntu eselihlule navalelwe bafika ngathi vala inyama bafika bayikhoma bayidubula ngihamba kodwa sengiyibona kwabo uNkulunkulu asibuhleni engithanda bengizikuye. Uma ngabe isibhamu sakho usasazi nasikhona ungenzeka sidala inhlupheko nokuswela utata ufika la eNazaretha kukhona ukungconyanyana ubone kuphela kanti ngakho akuboni uphuma idumbu emva kwakho ngaleso sibhamu sakho ehlezi ukuthunzwa kini ngeke ungagadwa isibhamu ofika abantu ngempahla bezithatha enguhlebe mina umuntu angifakile itracker yathi inkosi ungayifaki mina itracker.
edlula konkosi. Yazikhumbula izeluleko mhlawumbe kungenzeka unezinto ongazazi ngaphesheya ezenzekayo kunomsindo endlini uma kunani endlini kankinga yaba sesandleni sakho soyixoxa konkosi. Ungumama ukanile awusaboni kahle emzini wakho sebakutshela ngaphandle ushambe yakubona njalo betheke uzame lokho engathi usenolaka kakhulu futhi akasanzwa sengasathi nakufuthi ngiyakhuluma ngiyanikela hayi kuyafana unolaka kabi endlini kunomoya oshisayo kunomthombothi oshuqayo kanti mhlambe khona inkosana ethe ikhulume ngokuthi inyanga yezulu yaba semanzini wathi ngo9 noma bezinkonzo wani ngosifuna izinkonzo wasegcizelele bekhuluma wathi kungenzeka mvusela ukuba mhlambe wenulana nje awuzukwenza lokho ngo9 awumazi u6 futhi awumazi sho njalo mekhulu bese yanikwa okumgqoyiswa yabona bese yakuthela wina zaletha ngani ungawuphatha umuntu ngesandla sakho ikona yokufana ukufa zihambe insuku ukulungele ngoba mehlapho nangombono wakho umsindo womthombothi uphele endlini ekugcineni bese kuhlala ugula umkhwenyana ukhonje lapha yana sewukhohliwe noma wazi ukuthi lento isivuka ngaphakathi eswini yabo ukufa wamnika wayiqhuma ufuna uthando kanti inkinga yakhona isiphenduke yaphenduke ukufa ngoba ungazi bese sisaphuma isidumbu ubani ubulele uthini ushembe kuwe thini kimi ungawuphathi umuthi ngesandla sakho uyikholwa kanti ufunane emthini iyephi inhlonipho yakho ushamba kayishoyo ukuthi njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe iyephi lonto wabheka kubantu esebekwazi bengakusiza kuze wena ukuthola uyephi umthandazo omuncane ukhona umthandazo kashembe yonke into ebasendlini uma wenza umthandazo ka6 wenza ka9 bizoshembe akukho kuyokulunga amen akukho okuyokulunga ngoba uthi afika uma behambe eqalaza afika athola ushembe ethi ushembe edlula uba lekha agcinwani yonke imithetho yomthandazo ayikho into edlula umthandazo futhi masingamlalela ushembe ngongcwele siyohlupheka sifuna siqonde wakashembe sizame ngoba inokuphila kwaphakade okwasemhlabeni okwasezulwini ishethuleni vuka nawe hambe nawe cela uma oskusene kuzwile bathi umshumayela no wayigwala ngibona cha uthe umshumayela sibabili inkosi ekusizwe amen Nkosi
imikhosi imikhulu yezingilosi So